manje shawa le nkinga lengizoyikhuluma manje ayishayi mina ngedwa ishas baningi yabona uma uthola umuntu oyimanager kuyena ozomanage umsebenzi wakho inkinga esibhekene nayo manje bongani bajaha ama trends bonke umuntu ufuna ukutrenda ne so umuntu uzothi nayi manager yami le manager yakhe yona efuna ukuduma idlule wena artist yona inkinga esibhekene nayo manje yiwo manager sefuna ifame wonke nje ama artist anenkinga ukuthi aswele ama managers because bonke nabafuna ifame bafuna ukuthi ba trend bafuna udumo nje and futhi sekunjalo yazi nami ngeke ngibone impela because le conversation ngiyakhumbula ngiba nayo nomunye ubafo sikhuluma ngayo ukuthi hey ama manager mfethu uwesi kuma uthothe enye veli artist nayo yabo kuzothiwa la ICC kuthiwa isesishoda nje ngama sport ngesport esisodwa awusilethe le artist ngeke umuntu mfethu azayikhipha yena naye artist. Dreams. Yeah, I got dreams. Yeah, I got dreams. Yeah, I got dreams. Let me do me now. Let me do me. Let me do me now. Let me do me. I got dreams. Yeah, I got big dreams. I don't sleep. Cause nothing really comes cheap. I be at the stool all day, putting in the work always. Never sleeping on myself, no ways. Giving in my all, showcase. I got dreams for my baby. Yeah, I got dreams for my daughter. So give her what she needs in this world, yeah. So give her what she needs and support her. Cause see, I got a dream, I'm a man now. But it's more than just a dream, it's a plan now. Now where you can put in that thing, gonna try more. Until you find the dream you can strive for, or even die for. Dreams. Yeah, I got dreams. Yeah, I got dreams. Yeah, I got dreams. Let me do me now. Let me do me. Let me do me now. Let me do me. Bonani babukele bakhaya sengiphinde ngabuya futhi with another episode of Upopile nihleli nolumkilo akazinyanga ke njengenjwayelo yabo uma ukuthi aka subscribe on the page just make sure ukuthi uya subscribe yabo subscribe ufake notification lapha uclick nje ukuzithola notification because kuningi okuzayo yabona business of the day today nginomfowethu lana yabona nje unhlakanipho uze musician without ngize ngilongo ngizongengilongo ngimchaza naye into eziningi ngizofuna nje ukuthi ayichaza yena unjani bafu ngiyaphila kodwa ngiyaphila futhi ngiyabonga nje futhi ukuthi usivakashele studio futhi kuyintokozo ukuba nawe nami ngijabule kakhulu ukuthi ngikwazi ngifinyelele ngifike la kuleli thuba kade ngilifisa okay ngoba kade vele futhi sifuna ukuyenza letho yabona nje silokhu sithi hayi kodwa kungcono ngoba isizenzeka futhi manje bengicela nje abantu nje mhlawumbe uintroduce mfethu yabo ukuze nje abantu bazi ukuthi ubani ngihleli naye yabo ngibingelele bonke nje abalaleli nababukeli balolu hlelo lumnandi kakhulu igama lami ngonhlakanipho isibongo ngahadebe kodwa ngokumculo ngibizwa ngenhlalisuthi so umculo ongiwenzayo ngenza lo mculo ekuthiwa igospel Maskandi so kuhlanganisa uMaskandi negospel konke kuhlangana ndawonye so if wena ukuthi umuntu othanda ukholo uyafitha ngalaka imoto uyisintu uyibhinca ungena ngapha ngakimi futhi so umculo wami accommodate wonke umuntu akwazi ukuthi afike azisekhaya hayi ngoba phela la KZN mfowethu nayo mfethu igospel mfethu into engaboni ukuthi yoke iphume kuthina and no Maskandi futhi nawo yabo ukuhlanganisa izinto enjalo engaka nama legend mfethu akhona kuwona music so nje before size sikhulume nangokuhlangana kwakho no music mfethu ngingathanda nje siqale sazi nangemvelaphi yakho mfethu ukuthi ukhulele kuphi ukhule kanjani nje mfethu isimo besinjani ekhaya. Yeah, umbuzo omnandi kakhulu lo ngoba mina ngumuntu okhulele emakhaya. So nyanga ngikhulele emakhaya ngisuka le ehlokozi ayiflesi exobe elimantende. Kunenkosi ke ngiphethe kuthiwa umelizwe Dlamini. Leyo nkosi leyo naye angakandi kakhulu ngayo ngoba inkosi enenkani. So ngikhulele lapha ngikhulele emakhaya kakhulu. So ukukhula kwami ke ngikhule ngithanda umculo nje.
Kodwa ngoba hayi uthi umculo ngikhule ngoba nguthanda ngikhule ngubuka wenzeke ekhaya wazi ngakhula ngikhulela kuwona ngaze ngagcina ke senami sengingena kuma radio ngingena kuma TV njengoba ngiku TV namhlanje angazi bengena kanjani kodwa bengena ukuthi lento beyisegazini yenzeke yaqhubeka phambili kodwa nje imvelaphi yami la isuka khona le emakhaya hayi ngoba phela mina nami yazi mina ngazalelwa khona la eThekwini ngaya kodwa ngale ngayokhulela emzimkhulu yabo manje oCopho nomzimkhulu vele kusondelene ngicabanga ukuthi sonke umzimkhulu siyawela vele lapho yebo suni masinje samabhena nyawo sipheka le hayi phela phela so nje bekunjani nje mfethu lapha i-environment nje mfethu abantu yabona nje mina mangikhule emakhaya into ekade yenzeka kuma ukhule emakhaya uthi uqala nje ubheka into yokuqala oyibonayo inkomo uthi naku sengiqala sengiyabona uthi nami ngokhaphela inkomo noma uthi uphoswe embuzini ungazithandi embuzi uthanda yakho le inkomo ngathi ziyakhipha ngale kanti mawuthi ufika khona uyoqhathwa ubhukude udobe ucuphe inyoni so but mawukhula nje environment yasemakhaya ikwenza uqeqeshe ukwazi ukubona umuntu omdala nomncane ukwazi futhi ukuhlonipha omunye umuntu ngoba nkathi uqhatha sokwenzela ukuthi omunye umuntu okwazi ukumhlonipha so imvelaphi yasemakhaya iyona into esisiza kakhulu uthini sikwazi ukuhlonipha nje noma umuphi umuntu omombona ukwazi ukuhlonipha so ukukhulela emakhaya angikusoli ngiyakubonga kakhulu futhi kuyangijabulisa mfethu ngoba phela konke kumnandi vele mina ngisho vele kuba umkhaya ngisho umkhaya kahle kahle mawuzobheka ngisho ezintweni mfethu yibo umkhaya abaphezulu masikhuluma iqiniso ngiyakutshela ngisho kangena kuma structures ko varsity mfethu ama leadership yonke indawo mfethu thina saze sakhuluma nje nomunye ubafo wami sithi hayi kodwa uyabona ukuthi mfethu ngathi wonke umuntu okwiposition ethile omkhaya bona bonke abantu abafe ba excel kuleso space ngoba manje emalokishini impilo awuyitholi mfethu kodwa iqale manje leyo nto yabona mina mathi ngiyakhumbula ngisemakhaya ngikhulu mangikhula mosemakhaya into athathiya kancane isingisi mungasazi bowuthathiya kancane so bekunesikhathi sokuthi noma ubhala incwadi esikoleni ubhalela intombi oyifunayo for ubhale bese ubhala ingoma yesingisi uthe kabani so ukuze izokwazi ukuthi kube lula ukuthole leyo ntombi but manje sekufanele ubhale ingoma yamaqhawe la kaMaskandi manje yabo isikhathi ufazi omnyama benganhakiwe nabophuze ekhibisweni sekukanjalo njengamanje sekufanele manje ukhulume ngeqhawe lakho la kaMaskandi uzothola intombi but qala wafa ubhale osilindione usabhalela nama-notes ngoba phela sasabhalela nama-notes lapho ushuthi ingoma ithini ufake nemali phakathi uvale nge-envelope uhambe unezwe ngoba insizwa kade zaqala ukugwaza mfethu kunjalo bekade zaqala ukugwaza akusinto yamanje bese kuthiwa indoda must bivele lezi zinto zenzeka vele njalo yabo so emakhaya ke kube usifundisa ukuthi lento esiyenzayo into kuthiwa ihamba step by step lento esiyenza manje sazoyibona before lento esiyenze before so yebona after ngoba mayihambe into ihamba slowly zigcine seyilapha obonye manje bowusaba ucula ingoma yomculo waMaskandi before manje so icula uhamba endleleni futhi ungabamba ispeaker kanje manje nje phathini mfethu emavarsity sebeyabhukwa abaculi boMaskandi afika adlale nje uthi uyena main act uyena umuntu obhekiwe ukuthi mfethu akazokwenza ezibukwayo leyo nto engenzeki ngempela engenzeki phela kusho ufike emavarsity gang ifike emavarsity mfethu abantu babekufihla ukuthi bawo umkhaya mfethu uyabona kuqale nje into yala ko 2017 kahle kahle le mazoyibheka ngo 2016 uqala nje kubonakala ukuthi ayingeke ke manje uyabona uMaskandi ke manje usungenile manje nenkolo futhi kanjani nenkolo bekukhona inkolo ade usaba ukuveza ukuthi ukuyona ngesizathu sokuthi isimo sabhekene naso noma isimo sempilo sabhekene naso asikade asivuma right now yonke into iyasivumela ukuthi inkolo ithi isintu yonke into yakho siyithi manje phumelelo ephambili ayikho into evimjiwe ngoba phela na kwigospel fethu akhona nje namaqhawe ayidlalile indima yabona nje umuntu onaye namanje ngisasho ukuthi usifiso oncwane yabona usifiso oncwane fethu kuningi akwenzile kwigospel ngoba ufike wafaka ngisho abantu obuthola ukuthi bengasiba abantu abebethanda igospel before yabo wabafaka ophakama fethu wabafica edlala emathaveni even namanje sadlala emathaveni lento yakhe beyiveza ukuthini ube noma efika emcimbini kaMaskandi lawo abantu umcimbi naMaskandi lawo bantu basuke uyiqeqebana labantu abathanda eyodwa kodwa usifisa ubeni mefika khona afika qualify because ukusho ukuthi into yakhe beyivele ngempela iveza ukuthi
lento iyona futhi iwumuntu omnyama ngoba ngisho nalethi kulungile mfethu abantu bebephuza nangayo athi umuntu ephuza mfethu abedla ngoba lo music akumele kujudge abantu music ukuthi abantu music wakho bawulalela kusiphi isimo into ebalekile ukuthi kusho ukuthi i-message uyakwazi ukuthi ifike kubona kahle kahle le message nikeza abantu into abayidingayo abantu bazothi welcome kuba kanjalo nje ndingaso sonke isikhathi mfethu lonto bayayenza ithina nje suke siyijudge thina ama-artist size siyitshela ukuthi ayi ngifuna ukuyobhala into engibona mhlawumbe abantu bathanda into nje kanti ila ubancisha khona lento ngampela lona ongeza nayo wena ayiwena kuphela into eyenza ukuthi umuntu ayithande into yabona ingoma moyibhala awungabheki ukuthi usibani bani wenzeni wasethandwa abantu wena le kunento ezoloku ikuphusha ukuthi ihamba uyo record into ukuthi yabo into uyifila ngaphakathi hamba futhi ufake yona ilento ezofika ithathwa abantu ngoba lento ekudlayo idla abaningi kodwa wena wazi ukuthi wena ingakho sesikhathi ukuthi wena ufisa impilo yomunye umuntu kanti lempilo oyifisayo yena ufisa le yakho veza lokho nakho ngaphakathi iloko kuzokwenza lo muntu akholelwe kuwena ingakho phela kuhlezi kuthiwa notshani bulihlaza ngapheshe ngani leyo nto nangapha luhlaza wena ubona lo lapha yakho wena ubhizinakelo ukuthi hayi ngeke lo buyana ngathi bukuhlaza kamnandi kunalokho yabo uyayiphuthisela injalo yabo and mfethu ngiyathanda ukuthi uma sihlala nabantu mfethu uthola ukuthi ba proud mfethu ngokwenza lo mculo wenzayo because I feel like mfethu uyahlangana mfethu lo music yabo somehow mfethu uyahlangana and futhi kuphuma ngempela into yakwaZulu mfethu yabo into yakwaZulu so ke nje wena ke mhlambe manje kususemculweni uqale nini qala ukona umculo ke nje uqala nje focus emculweni iyo sekunesigaba eside nje ngisemculweni so ngiqale umculo ngo2009 bengisegrouphini la 2009 ngisenza umculo negroup ethile noma ngaselibala ke igama la khona but ngoba sesithi isigaba sahlukana nabo so ngaqala 2009 ngo2010 ngo2011 ngo2012 2013 2014 ngaqala ngakhipha umsebenzi soqondene nami mangiphuma 2014 ngipha umsebenzi oqondene nami ngawuphusha lo msebenzi up until kuze kufike ku2016 ngaphinde ngakhipha omunye futhi ngo2016 ngaqhubeka ngakhipha omunye ngo2021 lengcino ukhipha ngo2021 yima ngizokhipha ngo2023 yonke into mangiyenza angitatazeni ngiyenza nje ngesikhathi kwaku album le yokuqala lo oyikhipha kwaku 18 yona album yokuqala ethi kuhluphekeni enengoma engaka enengoma ezo12 yesibili yathi vula amasango naye nengoma ezo13 kwasuthi le ngikhipha manje ngo2021 beyithi ethi ngiyabazi ubunzima ile ngicine nje ukuyisebenzisa impela la ngifika khona kujabula abantu iyona impela esakhona nje ngamanje nenye ke ngizoyikhipha manje nesihloko sami ngisasigodlile kodwa istudio sengiphakathi already hayi kuyasetshenzwa futhi kuyasetshenzwa wonke vele avela axubile vele ama-genre o2 nje no awaxubile so le yokuqala bengenza nje i-pure gospel nje eqondile so bathi ke i-traditional gospel basho njalo yayona vele ngizinza yona ngathema khama ngibona kunento engizwa ngaphakathi mina kuyona engiqoqozelayo base no ake ngenze igospel eyumaskandi ngithe mangiyenza kwakhona onye ubaba la kuyilanga owathi hlaziya ama CD wathi it's not a gospel maskandi this one into engayisho ngayo ukuthi igospel imaskandi wale mihla washo nje kanjalo ngisho uma ubheke ephepheni ngisanayo neproof yakho wathi umaskandi wale mihla ubhale kanjalo mase wathi out of 10 unginikeza 8 ayi make liphezulu lelo mfethu washo nje kanjalo lo baba ke kodwa usadlula emhlabeni but iphepha lisakhona ngisalibekile ngashaya into ethe 22 ngoba ngangenza umculo maskandi kodwa oyigospel kodwa mase uaccommodate inkolo yobuNazaretha hayi ngiyabona yangena kanjalo ngase ngiqala ke nami sengiqala ngibe namandla ukuthi lento engiyenza shoot right mangise ukuthi abantu bebephepha bangenze into nakuma radio ngabona nama radio siyadlala so ngase ngithi okay wathi ngikhiphe nayi ke album ese gospel maskandi ke manje
lengcine ngayo usuvele wenza yona lento vele should nayo lo baba vele ne vision vele kusho vele wabona ukuthi nakula ngifitha khona ayi ngoba phela mina ngithanda leyo nto ke Natal because la iNatal fethu I think it was creative kakhulu fethu ngaleyo ndlela ukuthi sihlezi soqhamuka nento entshe uthi sothi noma sesiyayichaza sifuna ukuhlanganisa izinto ezimbili ukuthi nawe ikudide umnyazi wayo kabe ngizothi yini lento yini yabo iba kanjani into emnandi fethu nge creativity yethu fethu lana uyabona so ke manje ke usucula ke mfethu nje kuyona ijeni ngoba phela mfethu yabona 2009 mfethu kuze kube manje I'm sure ubhekane nezinto eziningi mfethu imaphi nje mhlawumbe ama challenges oke wabhekana nawe nje emculweni mfethu and udlule kanjani kuona yaba makhulu ama challenges engabhekana nawo cause mina ukufika kwami emculweni ngithema ngifika bengibheka abacula abathini ukuthi ngifuna ukufika kulazinga lakabani bani so if sengithola ama gig noma ngithola imicimbi ethile efa ngicule sengifica bona lapho ngifuna ukuexcela ukuze bangibone ukuthi ngikhona kani ngitshela into wrong so if uzongena stage ufuna uexcelela omunye wama artist usuku wrong so uphonza inselelo ukuthi yena akanyose kakhulu kunawe ngeke akuthatha akubeka kuleyo ndawo ufuna ukubeka artist ngeke likuthathe likubeka endaweni ozodlula lona kuyona so ngibuke lapho ukuthi ama challenges engibhekana mina ngifika mangingena stage noma ngenza ingoma ngifuna ukuexcelela ubani uthabone ngize ngithatha iCD basibani bani nayi iCD uyayizingoma engikhiphe umnike mahala kwawona umsebenzi owudayisayo ngenzela ukuthi manje angithathe nangibela kani ngaleso sikhathi ngiyilimaza mina so kuhamba ngayibuka lo no ku music nje mina angiphushe ngephesi yami mangijabulise labantu abasuke bengibuka noma basubethana umculo wami ngisuke ngiright nama sengiyijabulise mina ukuthi into engiyenzile iperfect yini bese ingithatha ngibeke lapha ya so ngokwami ke emculweni ama challenges abe maningi kakhulu ngoba bengingazi ukuthi kukhona izinkinga ezokuthi nezokuthi but sengiyazazi manje sengenza music nje ngoba sengiyazi ukuthi mangibhasa ukuthi nokuthi ngizoba right futhi akukho la ngijahe khona ngihamba ngepace le uNkulunkulu angineze yona bese ngiyibona ukuthi nginayo ipace because kunabantu abaningi ababukela kumina kunabantu abaningi abakhomisa ukuthi bawuthanda umusic wami kunabantu futhi eke bangifonela nabang WhatsApp abathi indoda ngicela uyongisiza la nala ngicela uyongisiza la nala ngicela ungisiza so kunabaculi ke sengikwazi ukuthi bathatha ngababeka lapha ngingaphansi kwabo bona baba ngaphezulu kwami so okusho ukuthi lento yami iyasebenza angiqhubeke ngayo so ama challenges ade ngibhekana nawo kuya ngokukancane ngiyawasolve ngoba phela inamandla lento ukukhuphula abantu fethu thina sibuye abantu fethu babuye bangayinaki bayitshela ukuthi kahle lento ukuthi kuthiwa into uma wenza into uzenzela wena leyo nto leyo mfethu i statement esimile mfethu ukuthi okuhle ngokubili yakusupporta mfethu ngalesikhathi nje umenzela umphakamiso ukuthi ngeke ungaphakami vele mfethu uphakamisa abantu because ngisho uNkulunkulu kwayena iyona nto mfethu ayifunayo leyo ukuthi sisizaneni uyabona singagcini nje ngokuthi sithi sinenkole eyodwa sinezinkole esikholelwe entweni kodwa kodwa manje futhi akukho futhi okukhombisayo ngempela ukuhlangana kuthina la kunjani phela manje mina konke ngikwenzayo ngisuke nginethemba lokuthi mangihluleka khona uzongisiza but angizomlandela uzoziqhamukela umuntu ozongisiza so if ukhona umuntu ofuna usizo kumina ngisho kuthiwa ngiyambona ukuthi uzofika kule position angidlule mina ekude ngenza sure ukuthi ngimthathe ngimbeke lapha noma engangibonga noma angangibonga kodwa ekugcineni mayenzekile lento ayidingayo ku right ngelinye ilanga kozenzekela ngoba singasaboni ukuthi uyena owenze ukuthi ngize ngisizakala kani ngisizakala through yena akazange ngibonge kodwa ngibongwe la ade ngingazi khona ngoba phela vele kunjalo ngasikhathi usuke wenza nawe sokuzokwenzelwa omunye naye yenzelwe omunye yabo kokunye khona vele ukuthi uma ufaka isandla kuzobuya lapho isikhathi esiningi akubuyi lapho kubuya kwenye indawo kunjalo kubuya kwenye indawo so ke manje ayino ngaphansi mhlambe kwestudio noma mhlambe uindependent umusic wakho kanjani when it comes to lokho umusic wami ngingaphathi ngingaba ngaphasi kwecompany we-Reform Records so lo body lo waseLimpopo okwangiphatha nje isikhathi eside but ungiphatheni kwakhe sigcina sidukelene ngenkinga kethileke vele mase inkampani uyaba nenkinga so njengamanje ngase ngicreate inkampani yami ngafula enye company ngayenza
ngase ngithatha amanye ama-artists esizosebenza kuwona inkampani engingivulile so kube nzima kakhulu-ke ukusebenza nekhampanini ungenayo imali so yonke ikhampani idinga ukuthi ube financial so uma ungenayo financial kuba inkinga but kodwa uma unethemba uyakwazi ukuthi uthole lokho okuncane kwesinye isikhathi omunye ubone ngathi uyifailure kanona uyona efailure so ukwazi ukudlula kulesi sigaba esingaka wesingaka but yena usuyiqhathanisa nomunye umuntu so le nkampani enginayo iyazama but angeke ngisho ukuthi i-perfect noma ngisho ukuthi i-right for ngiyadinga ukuthi ngenyelanga kube khona abantu abazongisiza lawana abangangisiza either bangena kule company or bafuna sisebenze ngenye indlela ngaphandle kwale company so i-company kodwa engaphasi kwayo ikhona iKongola Go Trading Ltd Pty Ltd i-company engiyisebenzayo uyiphethe wedwa noma mhlawumbe bakhona abanye abantu abakhona ngaphandle bakhona sisebenza nabo sibawu2 ngoba phela yona vele into enhle futhi kahlahle mina nje iyona into fethu even ngamanje kuona wonke ama-artist into engingayirecommenda fethu leyo ukuthi at least nawe uma uphusha into yakho ayibe ngaphansi kwekhampani yakho umuntu uma isebenzisana nawe asebenzise ngekhampani yakho ngoba umusic fethu sibuye sizitshela ukuthi thina ngoba siwenza ngothando siwubukele phansi yabo sikhohle ukuthi lento kahlahle ngesomthetho ngisho usungasekho kuyobe kusadliwa ngayo yabo and kubhlungu uma ngingadli wena mfethu yabo njengoba kwenzeka kuma-artist amaningi because phela umuntu usuke ezowuthatha umuntu azoyithenga i-catalog yakho yabo and uma ithenga i-catalog yakho wena ungazitshela ukuthi iningi le mali akunika yona manje kodwa i-catalog yakho uthola ukuthi esikhathini esingaka mhlawumbe sinje 10 years ama-plays esibe nawo kuma-radio ama-streams wathola online uthola ukuthi warobheka ngesomthetho yabo kunjalo impela so ikona into beyishaya phela isikole siyashaya nathi sithi senze into ngoba khona abantu abasibhekisayo eceleni indoda yenza ukuthi uzoba kanye so nathi sagcina ko matric nje sakuma college saphelela endleleni so isikole nathi sami kuko leso bona hayi sikudala isikole la singiyashayela ke manje hayi lapho phela kumele usebenze nabantu vele obabonayo nawe ukuthi ngoba lento vele ayidingi ukuthi uzibambele vele masokhuluma iqiniso especially fethu music because ngisho ngathiwa uyakwazi ukushutha kodwa ngeke uzuyishuthe wena yes kunjalo manje uyadinga ukuthi ubasondeza abantu obonayo ukuthi hayi yazi lokule company lena ngishoda ngomuntu nje because phela abantu bakhona mfethu yabo abanye ukuthi bakuma structure uthola ukuthi ama structures uthola ukuthi awabasebenzeli ngaleso sikhathi uma ungamthatha umsondeze eduze nawe athi because icompany yakhe wayilokho icompany ayidingi ukuthi wena mnini wayo kuze kuthiwe uyayazi yonke into eyenza yabo uma uunderstanda yona icompany nje ukuthi yini ekumele igcineni iproduce yes wazi ukuthi ngizobathola lapha abantu abazokwazi ukuthi benze leyona yonke into ngesomthetho isikiphelele yabo manje shawa le nkinga lengizoyikhuluma manje ayishayi mina ngedwa shas baningi yabona uma uthola umuntu oyimanager wena ozomanage umsebenzi wakho inkinga esibhekene nayo manje bongani bajaha ama-trends bonke umuntu ufuna ukutrenda so umuntu uzothi nayi manager yami le manager yakhe yona efuna ukuduma idlule wena i-artist yona inkinga esibhekene nayo manje ama-manager sefuna ifame wonke nje ama-artist anenkinga ukuthi aswele ama-managers because bonke nabo bafuna ifame bafuna ukuthi batrende bafuna udumo nje and futhi sekunjalo yazi nami ngeke ngibone impela because le conversation ngiyakhumbula ngiba nayo nomunye ubafo sikhuluma ngayo ukuthi hey nama manager mfethu uwesi kuma uthothe enye vele artist nayo yabo kuzothiwa la iICC kuthiwa isesishoda nje ngama sport ngesport esisodwa awusilethele iartist ngeke umuntu ufethu azayikhiphe yena naye iartist shithi wena ngesomthetho uyohlezi udla insalela zakhe loyo muntu loyo yabona uzoba nenkinga ke lapho inkinga iyona inkinga esibhekene nayo so amakhono amaningi angaveli aqhitshwa yiloko ukuthi kunabantu abafuna ukuthi kuvele bona bagcinezela amakhono but ikhono kufanele livele ungenani wena idla imali uyeke ikhono livelile ngoba phela kuba ngcono mfethu because nawe ngisho idliwe imali noma sibadabukela abantu osuke idliwe imali ngoba phela kusuke amandla akhe wonke lawa hambile kodwa uthola ukuthi uyitholile fethu enye into engenza ukuthi uma ukuthi nayo usaconnecta nomusic wakho usayifila lento usangakwazi ukuqhubeka kunento futhi abantu abangayazi yabona umuntu owumculi ngempela original umculi nje original because yonke into ine original yakhona ne fake yakhona so umculi original ayikho nemjabulisa nje ngokucula nokuzibona ukuthi umculi wami usula kule kuzingela ukuthi so
that's why ibona ukuthi abaculi abadlelwe imali engaka ingoba abaculi bajabulisa ukuthi mina ngiculile lapha nomculo wami la kulelazi and nabantu nje indaba yemali akanankinga nayo into enenkinga nayo ukuthi umculo wami ngifuna ukugcina ukubona ulapha ya so ingakho abaculi abaningi kuthiwa badlelwe imali benza ukuthi futhi abayilandeleli leyo nto ngoba bona bazi ukuthi bafunani umculo wabo ufinyelele la fanele ufinyelele khona and most yabantu bakuthiwa nje uyakhuluma nje iSouth Africa or not South Africa worldwide umhlaba wonke mase kuthiwa nje inyanga eyodwa angingadlalwa umculo ongilindele ngeke sikwazi ukusurvive phela ngisho kusetshenzwa futhi yazi ukuthi umusic ungena nala ngingangeni khona abantu because umuntu uyasetshenzwa uyifakele wona umusic uzenzela into yakhe ayingaphandle umusic ngeke vele kahle kahle impilo ayikho mfethu mina ngikholelwa ukuthena impilo ikhona mfethu yini pho abaculi bahlukumezeka yebo cha yibo labantu abagreedy because mina ngeke ngibone ngathi igreedy mfethu uyabona now even kwawena angiphiki yavele uyi-recording label yabo umuntu vela akanalutho ngokwama finances ngoba phela ngeke sithi umuntu akanalutho mfethu ebefika nomusic ozwayo nawe ukuthi uzokwenza imali yabo lapho uMaskandi akanalutho shothi sesivele kahle hle sesiqamba amanga yabo unalutho vele ukuthi imali angena kodwa manje masufika ngalokho wena usuzofuna ukuthatha 70% mfethu uzothatha 80% and lama artists amaningi ayithatha 100% la manje yabo nje ama recording label nje amaningi mfethu ngeke ngize ngibabala because abanye bayoze bafuna ukusilwisa bafuna ukusijaha ngemuva kodwa nje bayazazi nabo mfethu abadla imali ngoba yazi ukuthi u30% nje mfethu entweni uyibonayo ukuthi izoba worth amabhillion imali leyo yabo imali leyo nayo umuntu umiyeka avuka ungasali nje usuthi ayi ngoba ngiyambona lo muntu ukuthi okay aka understand ngento enezimali engemuva angivele ngimchophe ngoba phela benze njalo bona bathathe lo thando lokuthi umuntu uthanda ukuperform balithathe mfethu balisebenzise ngendlela yabo kanjalo but umculo awuphilwa umuntu ocula kuphela uphilwa nawo umuntu owulalela so kufuze ngaba ngempela kukhona into esenziwe even uhulumeni kufuze abuthi nje la eParliament kukhona umuntu omele abaculi uzothi yabamele ama creatives nje futhi hayo ogugile mfethu umuntu nje usazogijima mfethu angene endaweni athi nje le mali engaka ibhekelele abaculi so manje akwenzeki njalo ayikuthi phela manje uma ubheka manje ayigreed mfethu igreed idlala ngathi yabo and yasibulala wathina mfethu uma uzobheka because into esiyenza lento sekunakho nanokuthi ukutrenda kuye ngemali manje yabo even nanomuntu othola ukuthi iartist ebekumele silirate as number 1 sesirate ama views kodwa uma uthi uyalalela uyezdaye kunomuntu mfethu ozomfice nama views angahlangene ngisho kwi1000 uthi uma uthi udlalela umculo wakhe uphile ngenye indlela unama views awu2 billion ngoba phela umculo uyasiphilisa mfethu uyasiphilisa mfethu njalo so into enginotisayo ke la emculweni ukuthi abanye ke abasawuthanda bangafiki kuona ngokubuka kwami ukuthi nje ume uthanda umculo angabheka imali futhi angabheka umuntu ozomsiza akaziculele nje ngoba ithanda ukucula so kunento example engizoyenza nje incane so umuntu bheka ku TikTok abantu abadume ku TikTok abantu abebezithathela u TikTok ngokuthi bayidlalela kanti sebeveza into abanayo wathi bengazi bona banayo so nomculo ke ngathi abantu bangawuthatha kanjalo awuthatha ukuthi hey ngizoyiculela nje hayi uthi ubhekeni so uzozibona sekwelenye izinga kade thina uyayidlalela ngoba ngisho igenge yamahlaya nayo uqala kanjalo ku TikTok lo TikTok ufika mfethu abantu wababooster ngempela mfethu mawuzo uveza wena ukuthi kahlahle wena i-character yakho onikezwe yona yipi bese wena unganawo uyidlalela la ngedatha lakho udlala ubona abantu belo bethi bekuthanda hawu lani mangithanda ngawo ngiyini kuba bese usuthi uyabona usuyabizwa ngisho emcimbini kuthiwa wozosho lento yakho ubize amahala ngawuthole lutho kodwa bakubiza nje udoza la uzosifeza into yakho wena ujabulela ukuthi vele uzofica inkumbi zabantu ufike wenze leyo but most yabantu abangene lapha ku TikTok bebeyidlalela benganakile into yabo yavela nabaculiye kube njalo bangangeni ngoba bebheka imali abangene nje ngoba bethi
mina nginekhono lokucula. Hayi ngoma ucula mfethu awukwazi ukuthi ungathi uyacula abafethu esikhathini samayi khulu ukuthi awuna TikTok, awuna YouTube mfethu, awuna Facebook, awuna Instagram, uposta yaphi mfethu ngoba phela manje iadvantage ikhona mfethu. Ingakho ngifila sengazi ukuthi ukuyimela mina iyona solution kahle njengamanje ukuthi uma uyi-artist ivula ikhampani uyisayine usebenze mfethu ucollaborate namanye ama-artist, amanye ama-company avulwa amanye ama-artist, kukhishwa ingoma, kushare ama-royalties online. Yabo kuphilwe nje mfethu, kuphilwe ngoba phela iyo nento yenza kube ngathi uAmerica baphambili ngokommusic. Ileyo nto ukuthi ama-artist akhona ayakwazi ukuthi umculo uthola ukuthi akadlalwa ngisho commercial kodwa uzafike la eSouth Africa simlalele. Yabo ebengakadlalwa commercial ngisho nakhona phesheya. Yabo ukuhlangana nje kanje and iyabasiza naleyo nto ukuthi benze imali bathenge more equipment ebetter. Kunomuntu othothi udumile, umuntu odwa irecordele eKasilanga kubi yabona akazayi ngisho emadrobheni, akazayi indawo ngokuthi equipment isikhona. Yabona nje kune genre nje ngifuna ukuyincoma kakhulu yabo le genre ye hip hop. Angazi noma mhlambe uNkulunkulu mhlambe engakubona kakhulu yini. Leke nge hip hop umuntu ekuthiwa upcoming artist uswe seyibona imali yakhe yo music. But uma ukhuluma ngomuntu ola kaMaskandi noma kaGospel osaziwa nje usedumini uswe ngayiboni imali. So isizathu angazi noma ukuthi mhlambe bona bafunde kakhulu noma kunabantu ababa-advisayo ukuthi uma usuzongena ka music wenza ukuthi uzoba right lana. But mothi yapha kakhulu most yabantu babe hip hop uthi eqala ungakamazi ukuthi uzingoma yakho ukuthi usuyambona ngisho empilweni bona lo usephila kahle. Yebo jo sekuyaphakameka. Ubheka kwaMaskandi noma kwaGospel kade wazazi ngoma zakade umuntu uyambheka kodwa yena no akakabi right empilweni. So khona into esafale ifundiswe abaculi bangala kaMaskandi nangala kwaGospel ukuthi empilweni hambanya because nale mali le yangma digital leyo mali leyo angazi itholakala kanzima leyo mali leyo. Abantu yini abaregister noma yini register ukwenze konke zidownload ingoma zakho but kuthatha isikhathi eside kuthiwa nayo imali yakho manje seyikhona. So asibazi laba hip hop nami ngisafisa ukusondela kakhulu. Ya ukuthi very gengeningi mfethu iya register manje oSambro, oRisa, oKhapaso ziregistiwe but imali yakho uyithola mase kunini because laba abakholelwa kuma radio. Hip hop nje ikholela ku radio kakhulu. Muthi ya notice. Futhi ayidlalwa nje especially leya like KZN. But iyenza imali incane itholayo mfethu incane kakhulu radio time itholayo. Kodwa iyenza imali. Yebo. So iyo lena nami ngisafuna ukuthola mhlambe ulwazi oluthile eduze kwawo. Kusapha ngisondele kwabanye bafethu ngibuza ukuthi nina nenza kanjani because siwenzile konke okwenziwayo. But ingoma zami mhlawumbe zidownload ngiyabona okay kuthiwa ama download amase ku 100,000 but imali angayithuni. Yo ngeke izinto ezidinga ukuthi ilandelwe lezo ngoba phela ungathola uyabona ngasikhathi imali ingafiki should khona la isale khona. Yabo kwenzeke nje ukuthi nje ifike nje ayikho ndawo khona la isukisele khona la idliwa khona. Yabo. So bona kodwa bathi befika lapho base sokubona ukuthi impilo iyashintsha. Yabo. So ngibuke lapho khona bafuni nami ngibazi khona babashangisha ama million be download ingoma zami ngibuthi kuyabheka kodwa still imali sewushaya imali enganani lapha na mfethu ayibuyange ngizitholele 8,000 8,000 1 million download. Siyabonga kancane kakhulu le mali. Ngiyabonga so incane kakhulu ngeke inkinga iba lapho ukuthi kodwa kushuthi nabo bayachopha le phambili ngoba phela nokuthi nathi besibathembi kakhulu nalabantu ufuna ukuthi ezinye izinto kumele uzimonithele wena because even nakhona lezi zinto yabo lena ama radio monitor udinga ukuba nazo lezo zinto ube neyakho hayi ozotshelwa abantu ukuthi bakumonithelile ngale ngoba phela naye enye into uthothi manje sekunama plays angafiki kuwena because phela ngeke walalele wonke futhi ama radio station ingoma yakho ngisho ngathi uyadlala somewhere funeka wazi. Ku right yabona la kwama royalty kungcono because ayabalenze uSambra ulenze iphutha. Dlala ingoma yakho uyidlala uphinde futhi usende le email hayi sewenze kanje bakuneze futhi imali yakho ngaleso sikhathi but ke umali vela ayinelisi nimakuba but kodwa nje basuke bekunikezile mina engiworried ngawo ile ngoma ema digital store zama download Spotify laba utshuni khonje angakabi happy ngawo ukuthi le mali
engake sebantu besebenzisa idatha labo besebenzisa ama-item abo kodwa still mina ngisastrugglisha ngemali iyona ngisayibuza yona ke leyo ngihayi ukuthi vele iyashana lento ukuthi lama companies wonke lawo esiwathemba ngomusic which awaphesheya mfethu iyashaya because amaningi awaphesheya noma ngathiwa mhlawumbe nama headquarters la eSouth Africa kodwa they are more overseas yabo manje ngisho ama price abo azohamba ngoba phela mhlawumbe eAmerica vele million akusiyinamba engako yabo ama upcoming artist ama upcoming artist ayishayela vele noma million vele kodwa la kuthina mfethu imillion phela mfethu shawe laba sibethethu ayilingani phela nanelentozana yethu mfethu ayilingani nane thina uyiceleb la kuthina mawushaya imillion akekho nje umuntu oshaya imillion lama views ongasili celeb mfethu mawufaka ingoma nje ithi million kodwa America kunabantu othothi ngisho spotlight abakasithuli kodwa usishaya ushaya ibillion lapha kodwa akanakile manje iyasihlupha leyo nto mfethu ngoba isenza thina even ngisho kwathina mfethu ama artist uthola ukuthi abantu mfethu sekuhlezi kune stress mfethu yabo kune depression yabo okumbuzo wami nje olandelayo mfethu ukuthi wena uma ubhekana nento kanjalo uye mhlawumbe udlule kanjani kuyona because I feel like ayashoda ama formulas mfethu especially kuthina ama creatives la ukuthi ngoba leyo nto leyo guarantee ukuthi uzobhekana nayo yabo noma umuntu angathi yena hayi mina hayi kanje ukusho nje mfethu uma kuzomela ucreate isikhathi esiningi kumele uthephe somewhere yabo uye la ngempela nawe la wazikhona ulanda amandla mfethu ukuthi ke into engayifundisa yona mina mhlawumbe nasekukhuleni kwami kuke kungisiza mina even ngiphuma ngesikoleni imali bengayiceli bekuthi makuthiwa ngiyaphuma sengiyahamba hayi sengiyahamba sengesikoleni kuthiwa hayi baba nangi 2 rand yabo ngithatha 2 rand ngapha sekuyibonus unikezwe kwami 2 rand so kwesinye isikhathi into eyiningi mangizenza mina angibe ngisanabo ukuthi kwenzakalani but as long kukhona engizokuthola ngibonga leyo nto ukuthi khona ngitholile ngento yamade ngiyenza so ngicine ngingasa inhliziyo yami ihlezi ikhululekile noma kuthiwa ikuphi entweni ezenzakalayo nje mina impilo yami yonke ihlezi ikhululekile ayikho mina into engakuthiwa angikwazi ukudla angisakwazi nokulala ebusuku ngoba inhliziyo yami ihlezi yami ilindile ukuthi kukhona into ezokuphatha kahle khona into ezokuphatha kabi so abantu abaningi kufanele bayifundise leyo nto ukuthi ungafuni isikhathi esiningi ukuthi kube khona ingcendezo oyifaka kubantu wena zimele nje uwena mawuthi wena uafforda u2 rand hlala kulo 2 rand wakho nawo so mengine u10 rand sekuyibonus lo muntu so noma yini kwenza empilweni ngisho sosemsebenzini imali yakho mayinganelile uzokuthi wena uthi ubheka payslip yakho ayibo mina insonto ngizisebenzile ezingaka kodwa manje imali abanginona ingaka bese uyithulela phinde uqhubeke nomsebenzi nanga kusaza uqhubeka uyothi emva 3 years kuthiwa yazi wena umsebenzi okuthi nokuthi imali yakho ayingapheleli isibuye seyisamba wena ngoba awuzange bahluphe boqhubeka nento athi uyizele kuphela ngoba phela ama artists agcine esefuna ukufake mfethu uthola umuntu usefuna manje ukufake aphila impilo engayona and naleyo nto mfethu iya contribute kakhulu mfethu kulezi zinto because amaciko mfethu maningi amaciko athatha impilo yawo mfethu yabo nje futhi eSouth Africa ungathi kune demon mfethu elikhona nje yabona ongaliqondi mfethu ukuthi ngabe liphuma phi yabo ongaliqondi endizo zonke lezo zinto because siyangena ku Instagram usulekile uInstagram yabo siyafika ku real life eyikumnyama ngcono ngoba uthi wena nabo mina into engiyithanda kuwena uthi afuna ukufake awusho ukuthi aya awuthi wena afuna uyifake awuthi ayifake no awuphela ngingaphela reality ngeke uyibalekele no ama artists amaningi amaningi nje ama artists ayifake impilo amaningi ayayifake ngempilo angifuqa manga makuthiwa ngithi mina asame sekusibani iartist sekusibani sekubasibani ufike ubabona ukuthi lento abayisho kubantu ayikho lento seyingenele yazangenela kubela kubendabuko uyabona sinabo abanye bazothi bazegwili lutho asiphumeke lapho sizekela kubaculi sikala kubaculi yabo abaculi kahle inkolelo ekhona kubona nami bengigxeke indlela benza ngayo but ngicina sengiyibona ukuthi kufanele la eSouth Africa awumsupport umuntu ohluphekayo la eSouth Africa usupport umuntu osephumelele uyabona nje yabona uma ngafika uMotsepe manje athi ngicela ningidonatele ama 200 nonke
la South Africa nginenkinga bonke abantu bangakhipha kodwa mangafika mina ngicela ngidolethele o5 nonke ngikuphume ngishoda ngoba abantu bale South Africa abamsiza umuntu ongenalutho basiza umuntu onotho uyabona nje futhi uma kuzosizakala umuntu ongenalutho faka uvela umuntu onotho athi akusizwe umuntu ongenalutho kuyima esizwe ngeke usiza so abaculi babuka lapho ukuthi njengoba mina ngizoziveza ngingelutho vele ke shutha umculo wami ngeke kuyendawo so fanga ngiqale ngithi mangenza umculo wami nje nguveze ngazi ukuthi mina sengilapha sengokuthi hamba icabanga hamba aye lapha lento eBhalito afike eBhalito ayi kumuzi womuntu ohlala khona ngena kumaphula enze zonke ashuthe enze zonke isikhale la the stress ngakuthi ubantu sephumelele yini isizathu soyefuna nikwazi ukuthi nimsupport nenze zonke kuba kanjalo so akafekwa bayifiki ngabethana bafeka ngoba kuphoqa isimo ngoba phela manje inkinga phela ngisho ungathi uyafeka mfethu ungagcina uyospekela lapha ko Facebook ku real life mfethu kuyinkinga mfethu ngoba phela mase uhleli wedwa uyalazi iqiniso nayo phela into eyinkinga because unembeza mfethu uma usuwedwa ezubona nawe ukuthi izinto ayibalance uyabona ukuthi kushubile la yabona ingakho befuna uyibulala bangakho abacule begospel before okukhule kuthiwa abantu abazali inqwa bangakho abaculi before kuthiwa basenda kuthiwa babulawa nanani benzela ukuthi babe nefavor ethile kubani so bezama kona ukuthi bafuna phela nabo ukuthi thuthu nwazi unisupport yakhulu ezafila but manje baqinisile mhlamba bathi insuku zokugcina manje ayikho into efake kawo manje nje manje uthi ufake ukuthi akuvezela umuntu ibhani nasiyazi plus mina uhlezi ugadela amafoni bafake phela bazokushutha asiyubani lo yena lona so usizokucasha ucashe la ukhona uvela lolanga but nje njengamanje yonke into isiyayivelela obala ukuthi kahle kahle sixayekile sonke lapho kunama event angakanani nakhona afuna ukuthi kuyochonywa futhi kuyo showcase yabo phela manje mfethu nje abantu istage yonke lento mfethu ngoba phela nakhona buka nje ko Durban July siphuma ko Durban July manje ipressure nje mfethu eza no Durban July abantu ababroke mfethu bawo spend imali abangenazo abantu bothatha ama loan emabank mfethu azobathatha o2 years ukuthi awakhokha ngenxa ukuthi nje mfethu kumele ayobonakala naye nechampagne kwimakyo naye kuthiwe iyabiza imali yabona yabona mina nginento engiphathe kabuhlungu yabona kufana lento le kuthiwa nami ke sengiveza into emfihlo so kunalento le kuthiwa indisha yabona into enze emakhaya mangabe khona umkhehla ngiyayibona lana bakhipha imali ezinkulu bayelanda agcini uyikhipha nje ihambe nalwamo uzofika ikhiphe ngoba ujwayelene naye kube ngazi ukuthi wenzela imali eningi kuze ngathi wenziwa amamiliyoni ukuze kukhepha abantu bakhiphela abakhipha but la abathile la abakhiphe inkulu kakhulu baphinde bayilande back so lezo zinto ezinjalo into efanele abantu bayibalekela ukuthi ungafuni ukuvunywa abantu ngento kungeyo vunywa abantu ngento kuyiyo ngoba phela na uzoshaya ipress ubona umuntu ekhipha u10000 ufuna ukhipha u9 wena ntawazi ukuthi lo muntu oyilanda le mali usazoyilanda ukhipha u9000 awulanda u10000 wakhe yabo and kuyinkinga ngoba phela izona izinto ekutrickwa ngazo abantu labo because abantu make bezwa leyo ukuthi sekudonate ubani sekuvela ubani wakhipha u100 kwadonate ubani wakhipha u50 nangu ubani seqhamuke no20 umuntu uvela abone naye ukuthi ngeke angishaya 1000 nami yabo uma beshaya imali engawuthi lapho bezoyishayela u20 rand yabo strategy abasibonayo nabo ukuthi ngathi lesi siyasebenza ukuthi iyabheda ngoba kuchaphazwa abantu futhi asikho right ngoba nasenhlizweni yakho asikukhulula mina into engiqhuquzelayo kubantu ngathi ungathi mawenza into ezokukhulula empilweni yakho so mina eminyakeni enginayo emculweni kufuze ngaba mhlambe la ngibalwa khona mhlambe ngibala namaqhawe athile because kunamaqhawe engangene khona asashona ehlonishwa mhlambe namfuza abahlambe ngibalwa nawo lawo maqhawe lawo but angibalwa nawo but umusic wami mangasi uyawulalela ulalele umculo okhona namanje uyasho ukuthi lo muntu futhi abampela ulapha phezulu but ngokubuka kwami into engishaya iwani angiyenzi mina into engeke ngijabulise ngenza into ezongijabulisa so if ngizothi ngifuna ukudlalwa somewhere else la kuthiwa kudlala khona onke amaqhawe so sefike ngikhiphe imali engango 20000 bengakwazi ukuthi ngihamba ngovula ibhizinisi lami elincane ngizokwazi ukuzenzela imali na so mangikule business elincane ngosuku ngenza 500 ngani ngiyajabula ngimali 500 hawu nangu 500 ngawuthola so manje sengidlalwa ke lapha
unothisa ko umculi ozothi mezodlalwa namhlanje kusasa sethi izokhala ngoma yami kusasa wazi kanjani ukemcabangana nalo umuntu wa-engineer lapha noma ngisho sekhokhile ngisho into yakho yayazi nje ukuthi straight ngibuza wena ukuthi yena usemqondweni wa-produce ukuthi namhlanje kuzodlalwa ba uyabona mtshele kanjani dlala ngoba phela ingoma ziziningi lapha ngisho sekukhokhiwe vele yabo sekukhokhiwe usakhona injabulo lapha andayisekho futhi naku manje ngiyangelela ama-award ngakuthatha imali yami ngakhokho le award yami so if sengigibela phezulu stage ngoba award yami ngiyajabula noma ngijabulisa ukuthi ngiyithenge yobethengwa nje futhi ngoba phela South Africa yathengwa kama award South Africa yabo lapho aya corrupt futhi lama communities ama award ngiyakutshela yabona ama communities ama award hayi ngeke mfethu kuhlezi kwenzeke wena ke artist ujabula kanjani ukhokhile lapha Phela yibo phela lento osuke afuna ukuchuma kakhulu umuntu yabo umuntu mfethu uma edliwa yinto ngaphakathi uyamazi ukuthi umuntu unjani uyathanda ukuthi into ayifihle uyabo afuna ukuthi ayifihle ngenye yabona ayifihle ngenye ubona umuntu elokho echumile manje because uyazi futhi bengayideserve kwayona akuyona yani ngoba phela uma uyideserve sinesibe khona isidingo futhi sokulokhu ulokhu ke manje walokho wabuyela khona ngoba uzobe usebenzela uthola okunye futhi okuzayo yes injalo ke so mina ngazifundisa ukuthi nje ngisho ngaphela 100 years mengafika ngala kufanele ngifike khona lesigaba uNkulunkulu angiphezona ngekusona yiso lesi angibekele sona so uma khona ofika edlula ngalendlela le yakhe azolula ngayo ku right okwakhe lo so into esibalekile empilweni ukuthi wena enza into ezojabulisa wena nomndeni wakho ungenzi into ezojabulisa wena because abona ukubona umuntu edumile enakho konke kodwa uma uthi ubheke ekhaya apho makulona kuyakhala ubhlungu kakhulu mfethu kubhlungu yabo kubhlungu ngoba yabona nje mfethu kuba inkinga hoze manje kwawena uma usudukelene nanekhaya mfethu kunezinto esezibalekile nakuwena beziqinisa sonke lesikhathi yabo uyasaba ke ekhaya uma ungenzi kahle because mangithiwa ngiyabuza ngithiwa uyazi inhlakanipho waziwa yonke indawo uhlangana nangima wakhe manhlakanipho uyasasajabula ubona angakujabuleli lokho yena because ingane yakhe yazi yonke indawo kodwa ayenzi next ingakho ke mina nje angihlanganisi nento ezongenza ukuthi ekhaya ngimangijajulelo babona bajabule into engekho hayi ngeke mfowethu ngeke mina nje ukuthi ke ngiyakholelwa ekuthena umusic wakho yabo la ubona ukuthi mhlawumbe awukafiki nawe khona ungatsho ukuthi usufikile ukuthi sekuyisikhathi ngoba lento mfowethu yabona nje kahle kahle ingakho noSijavu wazwasho wathi impumelelo ifana nokufa kahle kahle akekho nolwazi olugcwele yabo silinde and futhi ingoma kuba ingoma eyodwa kahle kahle kulento ekuthatha nje kubeke yenza ukuthi kwayona yonke iCatalog yakho manje ukuthi uma kubuyelwa kuyona kuthiwa hayibo lo muntu kada yabona ngoba phela yizo phela izinto lezo ingakho uthi uma usukwazi futhi nanokuthi kufika abantu emva kwakho mfethu bayeke nje mfethu bazenzele into yabo hayi lokho mfethu yabo ukukhombisa khona ukukhula ngoba phela abanye abantu bagcina sebefuna ukublock yabo uthi manje sefuna ukublock abantu ufuna ukuhlala kuyena lapha basuba nenkinga futhi manje uma sebephunyuka abantu futhi besizwa abanye ngoba phela ngeke uliblock mfethu umuntu odaliwe vele ukuthi kuzokwenzeka into izokwenzeka mfethu uthanda ungathanda ayikho into ongayenza kunjalo yabo empilweni umuntu ofa uyazi ukuthi uNkulunkulu into asekuneze yona hlala kuyona so ungafuni ukulemaza yomunye umuntu ngoba ufuna uphumelelise yakho le yakho yophumelela nje ngaphandle okulimaza yomunye umuntu iyeke leyo omunye umuntu focus kweyakho uyayibona ngisho kathatha 10 years ulokuyilwa uzoyibona senje qhungu abona nje lo muntu osubukela kuyena awumazi uqale nini yena kuyihamba le ndlela njengoba selapha useyavuna kade ehamba kade ngoba phela iyo phela futhi abantu ababuzi inkinga abantu bafuna ukubheka isuccess ukuthi usuku bangabuzi ukuthi uhambe usukephi yebo so lo muntu ombone lapha ungamjahi qhubeka ngale pace yakho yazi lento ngiyenze nje ibe short yabo uma sesitolo ume kuline la nomunye ume kuline nomunye ume kuline kuno line okufuna ukuya kuona lapho ubona ngathi uhamba kancane ungathi uyashesha lo kuwona uhamba kancane ushiye lo uyelwaya uthi yabona umuntu edumlandela usekokhini sekhona abanye ngemuva lapho sowufuna ukujika manje ubele ngala akuselula uphinde ulinde futhi kanti ukubuhamba ngale ndlela yakho le ngabe ufikile la ufuna ukuya khona so nala ku music kufanele wena uhambe ngepace yakho ungambheki oseceleni into wenzani wena focus entweni yakho yenza uziculele nje unikeza abantu music wakho uma ubona ukuthi okay awuqashwa manje ayikho imicimbi oqashwa kuyona
phume kubantu uye kubantu ufike lapho ubeka isound ubeka udlala isidi yakho uculela abantu uzobona kuma abantu abawu100 bezobuka wena abakwazi bamiswe yini ilento iphela yabona nje ngoba ngibone la eThekwini ngithanda lapho ke la eThekwini because ama artists la eThekwini ayayiphathela ipeaker nje umuntu vele aqhamuke nespeaker nje umbona la workshop uzenzela into yakhe yabo akanikele lutho and abantu mabemnikele lokho bamnikelela khona uthatha lokho akusebenzise futhi nakho kamnandi yabona akusebenzise nje kamnandi hayi so ke manje mfethu ke nje according to wena because ngiyathanda mfethu ukubuza lo mbuzo ukuthi mhlawumbe according to wena ungathi nje iphupho mfethu lo muntu wase South Africa njengamanje iliphi mfethu because ngathi ayidefiniwe kahle iSouth African dream mfethu baningi abantu ngempela nje thothi siyadwanguza yabona siyaphila nje asazi kodwa ukuthi impokophelo kahle kahle kuphi according to wena ungathi iliphi nje mfethu iSouth African dream njengamanje as an artist nje mfethu ocula lo mculo uculayo ukuzibona ukusiphi stage mhlawumbe ungenza ubone ukuthi ayingeke manje ayingiphumelele manje mina ukuthi angiboni ngendlela abantu ababuka ngayo izina ngokwami umculo sesigabeni esiright manje nowami futhi sesigabeni esiright but into eshodayo iwani ukubambisana so if singabambisana manje sabaculi sisonke akekho umculo yokhala ngiyela but uma kusakhona umculo obukela omunye phansi omunye athi meqashiwe omunye ngaqashiwe ahlekele lo ngaqashwa yena abona ukuthi uqashiwe so ngalo sikhathi usukenza ukuthi umculo ubuyele emuva back so if singabambisana sabaculi noma singathi masenza into siyenza into eyodwa sabaculi noma sihlangane sibe into eyodwa nabaculi ungabona eSouth Africa yonke abaculi beyaphambili bengabuyele emuva so because ngahamba kugcina sekukhona sesimbeka ephambili yedwa oyomela abaculi zonke izikhalo zabaculi sihlale kuyena bese abaculi yonke into abayidingayo bayithola because ubona kukhula abaculi usuku ingoba asibambisene mhla sabambisana ngeke bakhule kongena laba ngempela banobizo kuphela ngoba phela iyasilimaza vele leyo nto yokuthi nje emculweni mfethu kuhlukenwe kanje nayi inkinga yabo especially lapho sibe senza ama event sonke yonke into siyenza sonke yabo bangake nje ama artists ngisho ku Spotify nje mangaka ama artists akhona njengamanje bakumele ukuthi ngesomthetho kuselwa ngisho izinto ezinjengama streams uma kuthiwa abaculi ngempela kubanjisene mfethu because ngabe bekumele ngiyawustreama nami wakho ustream owama ustream omunye ustream omunye bathi befika ama fans afika vele thina abantu esivele siyiphusha lento sibambisene yabo into esiselimaza ukuthi nami ngithi ngene emculweni kube ngifike ngithi hayi wathi ngizithathele usibani manoza la umngani wami singene la senze lento esiyenza ngiyazi ngizomfaka lapha athi emva kwa 2 years yemseyishile phansi kade esebenzela ka Eskom qhubeka usebenzela Eskom so leyo nto susele wedwa manje wena ke manje yabo so umculo nje udinga ukuthi abaculi bonke abangenela babamsani babe into eyodwa uzobona South Africa ukuthi umculo uzoqhubeka uye phambili hayi ngeke mfethu ngicauthi yiwo vele izinto abantu ekumele bazizwe lezi ngoba phela ushintsho lizoqhamuka ngama talk kanjeni ukuthi sikhulume kanje ngazi izinto nabo abantu babezizwa mfethu umuntu yenze ukuhlukile because vele ama artists ayawubona vele umsebenzi mfethu yabona ayawubona so ke manje ke umuntu mhlawumbe ofuna ukustreama mfethu music wakho nofuna nje ukukulandela nje mfethu angakufollowisha kuphi mina ke Nkosi yami ku Facebook wami no Facebook abaningi ngami ngoba ngawuqala ngisafunda isikole manje awuyeke so ku Facebook wami komhlakanipho Harris Radebe bese kukhona unhlakanipho hayi unhlakanipho Harris Radebe ilomdala kade ngaba nawo bese kukhona Nhlalisuthi Radebe bese kuthi Nhlalisuthi SA ipage yilena so bese ngibuya ngiya ku Instagram Nhlakanipho Radebe TikTok Nhlalisuthi manje Nhlalisuthi kuzovela mina so Twitter isangihlula kancane but nakhona uzombona Nhlalisuthi kodwa bayathuka abaculi ko Twitter Twitter nanki ngayo inkinga ayi nayi inkinga ka Twitter but Twitter ayi ngeke lapha na ngoyixoveka noma inini ku Twitter mfethu abantu ba Twitter abanazwelo mfethu bakhuluma noma yini abantu ku Twitter ndisesikwenze kwayi culture lokho ukuthi hayi vele kumele kube njalo so manje na ku Spotify ke music wakho utsho nkonje Spotify Deezer zonke lezo ndawo yakwazi uthola nimothi nje Nhlalisuthi uzongithola
lo mdala umusic wami lo Nhlakanipho Hade because ngishintshile ilento I-stage name abantu belobethi Nhlalisuthi lezo because ngingenza ingoma zamaNazaretha kakhulu compose ingoma zamaNazaretha kakhulu so bagcina manje ngiphuma e-stage hey Nhlalisuthi ngaceda ole igama ngisenselona because ayekho umuntu lokho engibiza Nhlakanipho Nhlalisuthi ngavela sengingena hayi futhi vele kwenza ukuthi nento yakhe isheshe nje icace futhi uyabona lokho ididiseka lokho isho yana ngoba phela iyo into ebalekile leyo ukuthi sazi ukuthi kulo muntu sithola mfethu yabo ngase ngivele ngingena kulona le gama so umusic wami vele lo munye mo usearch uzothi Nhlakanipho Hade lo munye uzothi Nhlalisuthi so album esayodwa ke sathi Nhlalisuthi la u2 Nhlakanipho Hade so umculo wami thola lapho kumeze ukuthi ku Facebook ungene epage lami nje la ka Facebook inamba yami ikhona inamba engithola la kuyona ya WhatsApp ungabanika kodwa futhi nawo mfethu yabo ukuze nje babe nayo vele ufuna ukubhuka nje mfethu because abantu angimele vele umuntu akuvele ukuthinte nje mfethu engenzi akaze nento ethile umuntu mfethu ukuze akuthile ya inamba ithi 074 610 68 41 074 610 68 41 ya isho nyala kunamba but la ngena kuyona ka sikhulume ngomculo kakhulu ngabantu bangagcini ngoba phela nezingane nazo ziyahlupha la online mfethu online wena bakubonakala ukuthi kuyaphushwa mfethu yabazi hayi uzogcina ngingadliwe ekhaya so afuna ukuthi uluze focus ngoba phela basuluze focus kuyasho ukuthi wayicula lo nezethi yazi uyamkhumbula ubani esacula kaphela yazi lena nginotice kubadlali bebhola esiningi uthi yampeke lo muntu angimthembi angabholeni usuyambona uyenye uyabona impilo mfethu ngoba phela impilo irafu kuthina sonke mfethu idinga understanding ngesomthetho impilo mfethu ukuthi sikusiphi isigaba uyabonayo ngoba ngicabana mina impilo iba ngconywana mfethu uma uzazi ukuthi ukusiphi isigaba ngoba awugcini ufuna okungaphezulu futhi awugcini futhi uthatha nokungaphansi yabo uyakwazi ukuthi ume nje ngendlela nje ume ngayo impela monjalo ibamela impilo yayidinga ukuthi wena ungazazi idinga ukuthi zazi wena ukuthi mina njengoba ngila ngihamba ngiphelela phinde ngicine la so kodwa futhi ithi wamalingisa la ngizofika ngikwazi futhi ukuhlala la impilo yethu idinga umuntu ube njengeselesele ucuma yalibo selesele uma ufugqiba liyaphefumula ufaka emanzini liyaphefumula ulibeke elangeni liyaphefumula akukho lingasurvive khona so impilo yakho wena amukela ukuthi la ibekwe khona futhi uhlale ngoba vele ibekwe for a reason vele kahle ayifikanga futhi lapho ngemistake yebo ayizibe la ikhona uyabona so isilwane fawubulele kusona ke iselesele limbi impela kodwa nazi isilwane fawubheka kusona hayi ke mfethu yabona nje sesizovala mfethu kunomuntu ke nje lapha emakhaya mfethu naye ongazazi mfethu ukuthi ahlanganise nani mfethu enzeni noma aqale kuphi ukuze naye azithole mhlambe nje mfethu umuntu onjalo yipi advice ongamnika yona nje naye ukuthi akaye ekenze ngaleso sikhathi mhlawumbe ukuze izinto ziqaqeke ngoba phela ngesinye isikhathi umqondo mfethu uyama mfethu and uma umile umqondo ngisho ukunyakaza kwakho njengomuntu kuyama uyabona yabona into engi-advise umuntu osasemakhaya noma osasesikoleni mina ngithe ngisesikoleni into ade yiphupho kumina ukuthi ngibe umsakazi ngithe mase sengifika sengiqeda isikole sengiqala ngithi ngingena lento umsakazi nginasitifiketi sokusakaza kodwa ngithe mase ngiqala ngibuka ukuthi manje ngibheke radio station A1 manje ngibheka la manje manje ngiyakubona ngibheka abantu abaphila khona abantu abadlile ukuthi balambile la uyabona ke ngaqala ngabuka lapho ngaphelelwa ke manje empilweni sengifuna ukuba yini ngenhlanhla ke benginalo ikhono vele ngivele kade sengiqalile vele umusic wona bengiwenza njengento engiyenza ngoba ngizenzela nje uthando nje so manje kwase ngiphoqoda ngincinga la kumusic ngiyama ngazifesela because le kade ethi ngikuyona akuseyona but ngokuthi mina nginikeza advice umuntu osekhaya nosafunda ukuthi lento ayifisayo nesenhlizweni yakhe akagxile kuyona kakhulu a-excel futhi kuyona iyona ezomsebenzela ayikho into engasebenzi ke manje empilweni ayikho ngisho yonke into iyasebenza ngisho kuthiwa wenzani lento uma ungagxila kuyona wahlala kuyona lento oyidingayo uNkulunkulu uyakusiza kuyona uphumelela ngayo mfethu hayi ngoba phela ke mfethu kumele vele kube njalo ke mina ngiyakholelwa ke vele ukuthi mina upopile already yabona bayisho vele nakhona
ishow vele ukuthi nawe Upopile Yeah, yabo uphumelele mfethu already because umqondo free mfethu yabo umqondo masu free sekuyikhona ke phela ukuthi imali ayifike mfethu ishintshe nalezi zinto ezinkulu esifuna ukuyibona ishintsha ngoba phela siyimeja kanjalo wayona mfethu le imali ukuthi zingakanani izinto obonithwena zinkulu obudinga ukuthi uzenze yabo zenzeke nje mfethu kukhanye kube free mfethu kukwazi nanawo umculo ukuthi kuphileke ngawo wodwa mfethu yabo nje izona zinto yabona lezo mfethu engiyifisayo nami even for wena mfethu ngiyabonga yabona nje kunogazi lami nosemakhaya esikoleni ugcina wa2 la ngibone khona impilo ngicacela ukuthi impilo into enjani uthe gcina wa2 mombuka nje ungazi ubuke nje lufana lo yabo bomuntu onjalo umbuthi umbuke ngingambala umjaje iphunga uqeda wa2 kwayinto nje thunywayo emva bamlosisa inkomo walosa inkomo so uma manje mina ngakuthatha ngiyisa kuyena uzothi umuntu uyafika unenkomo ezo21 unembuzi ezo100 nento unamahansi cebile lo muntu ufuyile uyekade emelusa aphiwe imbuzi aphiwe inkukhu aphiwe inkomo aphiwe ihansi ulusela liyonto ngoba ubengafundile sonke sisethe kwenene semakhaya namhlanje masifuna imbuzi siyokhothama kuyena uyabona ukuthi imali ngempela mfethu ngeke sisithi isikole kulento mfethu ufunda impilo mfethu into ebalekile mfethu impilo ithi wena lento okholelwa kuyona hlala kuyona iyona ezokusebenzela hayi ngeke mfethu ngiyabonga kakhulu nje mfethu ngokuthi ube khona kwishow uma ukuthi nawe usabuka kuze kube la make sure ukuthi ya subscribe umfollowishe uhlakanipho yabona Nhlalisuthi nje ibheke nje online ustreame no music yabo ushare nomsebenzi ngiyabonga kakhulu Lumkile Zinyanga signing out thank you.